U-Adamu wathi, Owesifazane owangipha yena ukuba abe nami, unginikile kuwo umuthi, ngadla. Mana mashana, khuluma njengo-Adamu. Khuluma njengaye. U-Adamu wathi, Owesifazane owangipha yena ukuba abe nami, unginikile kuwo umuthi, ngadla. Haleluya. UNkulunkulu ubuza umbuzo nje wodwa. Uthi udlile yini? Akaphenduli umbuzo bazalwane. Uvela usola uNkulunkulu. Usola uNkulunkulu. Woza lapha mama umfundisi. Uvela usola uNkulunkulu. Engathi inhliziyo yendoda yayithi wena onginike lento le. Ngoba akaphenduli umbuzo. Uthi owesifazane onginike yena. Haleluya. Mfundisi wami. Owesifazane niyaluzwa niyaluzwa uhambo lwesifazane luqala abazalwane. Luqala kabi. Kodwa nina thina kwathiwa sizosiza. Lo muntu ozosiza ozomsiza uma sekonakele sekuyiwa kuNkulunkulu uthi uye lo. Okungukuthi khona umhlaba ngiyolala ngingedwa ethuneni. Okungukuthi noma singahamba kanye kanye Uma sesifika kuNkulunkulu ngeke amncengele umyeni wakho. Nawe uyosha ngezakho. Owesifazane onginike yena. Unginikile ukuthi ngidle. Ungamthanda uma ngathiwa na umuntu wesifazane uyavela manje impilo yakhe iyaqhubeka ungamthanda yini? Haleluya ngoba ungabala izinto eziningi ezavela lapho. Thina saze sanika ubuhlungu kwathi uyozala kabuhlungu. Kwathiwa wena ndoda udla isithupha. Uma ngabe lento ngike ngiyifunde lento ngihlaziye bazalwane. Okababa uyazi kuthanda ukuphola phola. Futhi namazwi awabhekisa kubaba athanda ukuphola phola. Kodwa thina wabeka itshe. Haleluya. Njengamanje uhambo lomuntu wesifazane siyalwa abazalwane. Siyalwa sifuna ukuba umuntu wesifazane wokuqala. Uhambo lokuqala asifuni ufane nelokugcina. Haleluya. Amen. Ngicela ungifundele isambulo. Haleluya. 12. Haleluya. Angazi bazalwane. uNkulunkulu uzomisa. Ngoba nami angazi. Sambulo 5. 10 12. Sambulo 12. Hallelujah. Ngicela uqale uvesi 1 ugcine ku-5 ufunde. Owesifazane nodrago, verse 1. Kwaba khona ezulwini isibonakaliso esikhulu, owesifazane embethe ilanga, nenyanga iphansi kwezinyawo zakhe, nasekhanda lakhe kukhona umqhele wezinkanyezi eziyishumi nambili. Ekhulelwe wakhala, enemihelo esikwa ngubuhlungu bokubeletha. Kwabonakala esinye isibonakaliso ezulwini, bheka nango udrago omkhulu obomvu, enamakhanda ayisikhombisa nezimpondo eziyishumi, nasemakhanda akhe enemiqhele eyisikhombisa. Umsila wakhe wadonsa okwesithathu kwezinkanyezi zezulu waziphonsa emhlabeni. Nodrago wema phambi kowesifazane obeza kubeletha ukuze kuthi nxa esebelethile ashwabadele umntwana wakhe. Wabeletha umntwana wesilisa oza kubusa izizwe zonke ngentonga yensimbi, nomntanakhe wahlwithelwa kuNkulunkulu nasesihlalweni sakhe sobukhosi. Haleluya. Ngifuna abazalwane ubheke indaba yokuqala yomuntu wesifazane. Kuthiwa uye lo. onginike yena. Kodwa ngifuna uzwe isigcino somuntu wesifazane okuthiwa waba khona ekhulelwe. Haleluya. Kuthiwa ekhanda lakhe wayenemqhele, ngaphansi kwey'nyawo zakhe kunokukhanya kwelanga. Ngithanda lapho mase kuthiwa kwabonakala isibonakaliso ezulwini. Haleluya. Noma sasidelelekile ekuqaleni, kodwa uhambo lomhambi alufani nokuqala. Uhambo lomuntu wesifazane alufani nolokuqala. Haleluya. Kodwa lokho kwenzeka kubantu besifazane abanoKristu Jesu. Haleluya. Abambethe inkazimulo kaNkulunkulu. Haleluya. Bayaziwa ezulwini. Uma bekhuleka lapha bethi lokho asikufuni, kubonakala isibonakaliso ezulwini. Kuthiwa ubani abakhalayo. Haleluya. Kuthiwa yilabo abanomqhele weyinkanyezi enyaweni zabo kukhona khona ilanga. Haleluya. Abambethe ubukhulu bukaNkulunkulu. Akufani nasekuqaleni. Haleluya. Ngifuna ukusho ukuthi bazalwane, inyoka yasizonda iqala ukusibona emhlabeni. Kuze kube namhlanje inenzondo nathi. Asazi ukuthi senzani kuSathane bazalwane. Anake nibheke emakhosikazi. uSathane uyisaba kabi indoda. Haleluya. Imvamisa ukuthi kubanjwa kwayekwa ubaba ephuma nje. Haleluya. uSathane uyisaba kabi indoda, kodwa thina ukhwela uyazehlela. Kodwa laba abazalwane uSathane akanamandla phezu kwabo. Akungebona laba bokuqala abadla konke. Uma esefikile kuthiwa kuyadliwa, aphinde adle naye. Haleluya. Amen. Haleluya. Ngifuna ukusho ukuthi isiqalo asizukufana nesiphetho. Indlela esiyihambayo ayizukufana nendlela esisuka kuyo. Haleluya. Kuthiwa kwabonakala isibonakaliso lowesifazane ebinyabinyeka, ebinyabiyeka phambi kwaNkulunkulu, ephethwe imihelo. Bapho mama abazobinyamiyeka phambi kwaNkulunkulu kuze kube nesibonakaliso. Kuthiwa basentabeni omama bayabinyabinyeka, kodwa phambi kwabo kukhona isitha uDrago. Ufuna lemhelo lento abayikhulelwe abazoyizala ayithathe. Haleluya. Kunomama abazalwane sebathathwa inzalo yabo yakamoya esekuhamba bona. Kade sayithatha isitha sayiseyintabeni lapho ehlezi khona, sokuhamba bona. Haleluya. Ngenxa yokuthi bebengambethe uKristu, izwi laba ababonakalanga ezulwini, isibonakalisa sivelanga ukuthi nangu mama ebinyabinyeka, ebinyabinyeka abantwana, ebinyabinyeka ikhaya, ebinyabinyeka ibandla. Haleluya. Ngifuna ukusho lokho bazalwane, ngikhohlwa ukusho kulabo abafelokazi abo-60 abana 60 years. Umsebenzi wenu uAna wayehlezi ethempelini, waba ngumfelokazi omncane, kodwa wahlala ethempelini wazwa neminyaka ewu-80 bani. Kuthiwa wayekhuleka ubusuku nemini. Yebo. Umfelokazi uhlala ethempelini kaJehova, akhuleke ubusuku. Kuhlushekelwana ebandleni lakho kunomfelokazi bazalwane woqobo. Yiphi inkinga yomfelokazi woqobo enganxusi bazalwane? Umfelokazi woqobo alale kuzaphaphama ekuseni. Haleluya. Phaphama ekuseni, akazi nokuthi lidumaphi. Kwenzeka izinto ebandleni akazazanga yena. Sebenza umfelokazi woqobo uhlala ethempelini, akhulekela ibandla ubusuku nemini. Ngiyabonga bazalwane, uNkulunkulu wayibeka inkonzo kimi. Khona ibandla lami, khona umfundisi wami. Kwesinye isikhathi ukaze adideke, kanti sekwahlalwa esontweni. Inkinga yami ngumfelokazi woqobo. Haleluya. Angikwazi ukuhlala ekhaya izinto zonakele. Angikwazi ukuhlala ekhaya ngingazi ukuthi kwenzekani ebandleni. Ngihlala khona, ngilale khona, ngihlala isonto lonke. Haleluya, ngihlezi khona. Haleluya. Inkinga yami ngumfelokazi woqobo. Nginenkinga ngebandla. Angifuni libuze esandleni sami ngoba ngazi kungani yena wangenza ngazoba umfelokazi ebandleni. Abanye bawumfelokazi entabeni lapha belwayisa. Hallelujah. Amen. Felakazi oqobo. Hallelujah. Kuthiwa ke bazalwane kwathi makubonakala isibonakaliso ezulwini lo mama ukuthi unenkinga kwavela kwathunyelwa ingilosi bazalwane yazomhlwitha yamhlwithela kwenye indawo inyoka imgolozele ilinde ukuthi mayiphuma umntwana iyamthatha. Amen. Wabomama niphuma niyangena niyashumayela. Bafike baphenduke. Balilandela izinsuku ezimbili. Ekugcineni sebehleli phansi. Ah nama ngazi nje. Usethathiwe.